Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Tara nesema inezigane zesibile video guys ayikho serious. Angakabi right ukuthi sixoxe ngama TV shows. But nayo into engibuyisile lana and yangihlekisa. Guys, usize ngithiwe izingane zesimo sobuke nani. Utirelo futhi niyamazi ukuthi ubani. Utirelo unengane noSibindi Mpumelelo. Lo kade ekhona wasala ngazi ukuthi wasuka ku number 1 wayesuke ku number 4 ngoba sewu number 1 manje kodwa kusayi girlfriend kwisimo somjolo. So njengoba ubuya ngoba yena usekhona noMpumelelo. Senithini na ke utirelo uzala ubani kulesi Ngiyaxolisa asimupheni umayeni ungena kumayeni ngoba phela angithi uzogcina eshade noMpumelelo mabeshadile noma ke bengashadanga ke unengane noMpumelelo kamayeni okusho ukuthi ke yena uzala Nina umoya wenu woniwe yini ngoba utirelo asiqala ukumbona ku season 1 ubekhona 2 ubekhona 3 kusho ukuthi usekhona phela. Nakho guys kuvela ukuthi bayabuya izingane zesithembu babuya Sunday mangaba ngiphosisa ngikhuluma iphutha manje sekuvela notirelo angithi bayasho ukuthi silindeleni sengiyabuka ke kule ipromo eveza utirelo balokhu bethi abantu utirelo sicela ukubuza ukuthi ingane kabani. Cha niyazenzisa guys angazi ukuthi indaba engihlekisile nami lento kodwa ngihlekile kwezomu-offenda ngiyaxolisa. Utirelo nazi kahle ukuthi unengane noSibindi njengoba ekhona ubuya noMpumelelo angithi utirelo bekufanele ukuthi ayohlangana nomayeni ukuze ke ayotshela ukuthi eMzumbe kufakwe ingubo ezinde kanjani manje umayeni nangu la kuthando nesithembu sesinje angiyingeni yazini mina into engayithandi guys sesiyaphuma ekuhlekeni indaba yatirelo nokuthi ingane amayeni. Into engayithandi ngalezi ngane zesithembu nina esibadala esibuka nani le TV show ngoba sisuka kuthando nesithembu nibona kahle ukuthi ingane eyenzani nisuke lapho nakha niyongena njengamagagasi kwipage lamayeni seniyobhala yonke into eniyithandayo kodwa niyabona ukuthi uMpumelelo ogangayo. Yazi nami ngibuye ngidide leyo nto le yileyo nto engayithandisa singale TV show ukuthi ngesikhathi nibona ukuthi uMpumelelo uye ohlula ukujola kwakhe ohlulwa umathandana wakhe uma uMpumelelo sehlule ngomathandana wakhe umayeni ungenaphi. Ile nto engayithandi siyazi ukuthi uyabuya uMpumelelo and kuyashiya ukuthi indaba yakhe yeyintombi aziphelile ku TikTok nje ngihleze ngikubona nabaxoxayo abanye futhi angikholwa ukuthi bamqambela amanga bathi DUT akaphweli khona ngoba sekuvela ukuthi uMpumelelo intombi zakhe uWhatsApp wakhe nani senagijima nakumayeni uhlangana pho umayeni ngoba uMpumelelo ojolayo amenze njani. Hayibo mina ngivele ngixanga ngoba nani abazali benu nibahlulile nina nisema-university izinto ebenzenza sikhulume ngezeni igaqa kodwa uMpumelelo uyibona kahle ukuthi lento eyenziwayo ibehavior yaMpumelelo wayesingaxoxisisa uMpumelelo wenzeni nisuke lapho niya kwepage ngamayeni. Mayeni ke manje sekumele kugcwale lama-comment angahlangene nento eyenziwe uMpumelelo. Ileyo nto ke vele ngibhore ngemjolo yakhe yazi ngifisa ngathi nje engayiyeka lento yomjolo ku TV eveze enye into ngoba the more enza izinto ezwrong naba odade sithi kanjani zonke ezinye ingane mayihlupha la ku social media sisuke sibakhalisa alaba bavelile naleyo mndeni mase kuMpumelelo esenza izinto azenzayo ku social media kwizingane zesithembu senijezisa ukuthi niyazi ukuthi uma wakhe umayeni. Hayi ileyo nto ngizwevele ngibhore iyangibhora leyo nto ngoba ngizoyigada futhi namanje ngiphinde ngikhulume ngayo ukuthi hayibo umzali akayiphelezeli ingane iqhubekela yona masigaxela masiyafunda ngoba ngisho umzali engakhuluma athini uwozophuma phandle wenza izinto ugaxeleke mase uyafunda wena ngoba usuza ubuhlungu
bezinto ozenzile. Umzali ekhuluma nje usaphethwe lento ekuphethe ukuthi uyazi konke, kufana nokuthi nje wenza into engekho. Bengaqondile ukuthi ngibe serious, bengifuna sizohleka ukuthi uTirela uyingane kabani eMzumbe. Yeyi, angilwi-ke ney'ngane ningizwi futhi ngenzondo, anginayo inzondo Nkosi yami. Ngiyazama ukuthi bonke abantu engixoxa ngaye ngibahloniphe. Bye bye.